Yanthule lalela, mina ngizoyixoxa le ndaba le, ngoba ngiyabona aniyazi nonke lana. Yanthule lalela, mina ngizoyixoxa le ndaba le, ngoba ngiyabona aniyazi nonke lana. Yangethuka umuntu emasweni, azokuzona zondela into akangayazi. Awubisetha hlala nawe ekhaya. Yangethuka umuntu emasweni, azokuzona zondela into akangayazi. Isetha hlala nawe ekhaya. Ubabheka omakhelwane, ubolubheka usalo lwakho, naye balona lungakulalisa. Ngiyabingelela kubo bonke abathanda umculo kaMaskandi kuzo zonke iy'ndawo la kufinyelela khona umculo kakhulu angizenza. Bafowethu, ngiphe umsebenzi la omusha engizonithulela wona kulo nyaka lo-2025. Ngiyacabanga ukuthi abaningi bayamazi umculo kaZenzo nge-album yakhe endala esihloko sithi Malayela Uthando, okuyi-album yangisebenzela kahle kakhulu. Nakulo nyaka ngithi bafowethu angithulele entsha i-album ezophuma kuyo le nyanga le kaJuni. Usuku bengingakabheki kahle, kodwa-ke inamba ikhona la esikrinini, ney'ndlela zokuxhumana ikhona. Uma ukhona ofisa ukuthola ulwazi kabanzi, uzolithola lapha nekhasi namba Facebook, uLungelo Mathobela. Likhona ne-page kuma-Facebook lapha, Ukukhula Ngezenzo Wasemaciko. Naku-WhatsApp kukhona nasesikrinini, futhi ungangithola khona manje ukwazi kabanzi ngale album. Bengicela kakhulu kwabangisaphothana ngokukhulu bafowethu, ngingadikibali mina. Ngibonga kakhulu i-support kaMkhawa, nangisazocela ukuthi ngiphe i-support nangani. Ngizibongele kakhulu. Sezidlula kulezo nsuku dali, mina nawe sisathandana kahle. Sezidlula kulezo nsuku ngani, mina nawe sisathandana kahle. Sezidlula kulezo nsuku ngani, mina nawe sisathandana kahle. Bewungifonela imini nobusuku dali, ngakhathali ukukhuluma nami. Besifonelana imini nobusuku ngani, ngakhathali ukukhuluma nami. Bewuvumnandi usawubona wakho wobuhlungu. Ngicela ukubuza wezintombi, ngicela ukubuza wemantombazane, ukhona yini osaleli ndoda? Ngisho ngoba izwe leli. Ngicela ukubuza wezintombi, ngicela ukubuza wemantombazane, ukhona yini osaleli ndoda? Ngisho ngoba izwe leli. Ngicela ukubuza wezinsizwa, ngicela ukubuza webafana bami, ukhona yini osaleli ntombi? Ngisho ngoba izwe leli. Ngicela ukubuza wezinsizwa, ngicela ukubuza webafana bami, ukhona yini osaleli ntombi? Ngisho ngoba izwe leli. Uyambona lo muntu ohlekisana naye, uma ngabe wenzela izinto ongazithandi, yekela hambe ngani, ungalungisi iphutha ngelinye. Ye uhambe yofunda umntakambuya nesisu, ye waphume yothwasa umntanambuya nesise, ave mntanami yolake imfundo le, ave mntanami yolake edlozini le, awanga ulingana buya nayo nami. Anothi manqoma bosisi nibuye ngani yenu. Anothi manqoma bosisi nibuye nganeno. Ye mina ngiyanikoza. Ye iyagoga amantombazane. Ngicela kakhulu kwabangisaphothana ngokukhulu bafethu nginadikibali mina. Ngibonga kakhulu i-support kaMpower nangisazocela ukuthi ngibe-support nangani. Ngizibongele kakhulu. Masandana suke senzelana umusa. Mungasangifuna ungitshele vele siyeke. Mina ngizofuna omunye awozongithanda. Phela nina nibuye emakhaya ngefani. Fundise abazali benefani. Hleza ngiso-type yakho dama ye. Uthi nina nibaningi kunathi. Noma ngingathatha bangakanani. Nonke ningabami. Ngihambe ngishiye. Cela mabuka, cela ucofa u-subscribe.